kakhulu. Izinto ezihlanganisayo ke mawufuna ukuthi ukwazi ukuthi ushele intombazana ikuzwe manje noma ikuhalele manje, yayizwisisa wena mkhulu. Kuhlanganiswa leyo mithi leyo ebese kuthathwa ke wena mkhulu, bayaqaba ngapha ngasenhlizweni, kuthathwe legazi leli kancane, kuthathwe insila yakho engaphansi kweinyawo, kuthathwe futhi namashiya wakho waphambili, yayizwisisa wena mkhulu, bese kuthathwa nensila yakho yaselimini abomcomiso. Siyayihlanganisa leyo mithi nakhona sikugcabilile ukuthi mawukhuluma ukwazi ukuthi uzwakale, because abanye amadoda banalento yegwababa, uyayizwisisa wena mkhulu, ukuthi umuntu makakhuluma bese uyabheda, kanti maso unelo mlomo omnandi nale mithi engiceda ukuyisho manje, uyakwazi ukuthi ukhulume uflowe, uyayizwisisa, ube nelimi elimnandi ukuthi nalo muntu akwazi ukuthi akulalele mkhulu, alalele lento efuna ukuyisho kuye. Thokozani.